Kwenze njani, sithando sami? UBlade noLuya bangibamba inkunzi, bathatha amateki ami. Bangayenza kanjani leyo nto? Yazini, sami sekubona khona manje. No, Skeleton. Akukho right usiye lapha sobathu. Bazophinde basibambe inkunzi. Ngathi sebayahlanya laba. Akekho umuntu ozokubamba inkunzi ngikhona. Sengishintshile phela mina manje, ngisasabi lutho. Mina ngiyi-ghost. Ngimpoke emini ngiphinde ngiboke ebusuku. John Skele, King of Flies. Skeleton. Asambe. Ngilandele. Sikubamba inkunzi, uyabaleka wena, eh? Uyabaleka wena. Xolisa mfethu, cela ngikwazi. Fusek, letha ifoni. Why are you running? Eh? Why are you running? Wathela ngimina leyo phone yakho. Skeleton, asibaleke, uma usuya lapha bazoza kuthini? Ngisayenzi leyo nto mina. John Skele akabaleki. Le phone ivaliwe wena masaka, isho i-password. Hayi, le foni ivulwa ngobuso. Qondisa ubuso wena, qondisa ubuso. Fusek wena. Waphinde wenza lento yenzini yokugwaza. Buka ifoni. Yes! Hoo-hoo! Yes! Oh yes! Ah, yes! Ngikeleni bafethu ngami. Sengithathile ifoni. Cha wena manje sakhipha lento zakhe, ithini phini la? 1 2 3 4. Ha, kade umampara ngempela. Fusek, hamba la. Nibamba abantu inkunzi ne? Eh, sibamba abantu inkunzi. Si gangster love. Lalelani la nina. Anizodlalela kweghostikazi. Intombi yami leya. Izolanda amatekayo. Ngeke niwathole. Ngesothole nomanga siwathola ngenkani. Ngicabanga ukuthi ngiyakusaba wena. Lalela la. NguJohn Skele mina mfanami. Angikusabi. Uma. Uma. Sambeni gangster love. Bengisazokhokha irent yami la ukuthi ingangibambi inkunzi next week. Bafethu, sazokhokha imali ukuthi ningangibambi inkunzi next week. Ngitshele nabanye ukuthi befike singala besheshe. Okay bafethu, but xa ningibuyisela phela ifoni yami. Faka imali wena la, phela ukusangana. Funa wena ngami, we belong together. Yeka lawo They can say whatever, whatever. Bafake intweni, ngitshele them. Trip yami hlezi iconsa nco, ngathi ngiseJordan. Kanti nje FK ke le, masungibuka ngibhekele. Ngoba uthando lakho kumina luyingelosi iphelele. Gangsta Love, uyayazi le series ekuthiwa i-Queen of the South? Ya, ngiyayazi. Yabo my love, nami ngifuna njengalana ntombazane sengimdala, ngifuna ukuba ibhoza. Leya ntombazane idayisa ama-drugs. Thina ngeke sikwazi ukudayisa ama-drugs. No Gangsta Love, soqhubeka nento esiyiqalile. Umuzi nomuzi uzokhokha irenti kuthina, ufuna singawubambi inkunzi. Then siba nama-bodyguard amaningi. Gangsta Love, sacela ukubuza, usafunda? If usafunda ufunda ugrade ba? Hayi, angisafundi. Kade ngasiyeka isikole. Hawu, ngicela ukubuza, wasiyelani isikole? Basengikhathele abantu abahlezi bengibuza imibuzo kodwa bebeyazi i-answer. Hawu, Gangsta Love. Ngiyakutshela. Hayi, okay. Vele indoda ngempela mina ngasiqeda isikole. Indoda ene-matric umsangano nje lo. Angiphathi-ke ne-degree, weshwele. Indoda ngempela kumele ibe mnyama futhi ingasiqedi isikole. Mesibe isigebengu njengayo Gangsta Love. Ngiyakuthanda Gangsta Love and ngisho ukuthi ngisihlukane. Umhlaba kuzoba owethu and for wena ngingenza noma yini. Iy'thandani madoda, uRomeo noJuliet. Unanda noma nawe uzokhokha irent. Ya, wavele wahlala odabeni. Inkosi yami isizwile ukuthi kunemishiyashiyo eniyenzayo la endaweni. Manje nayo ifuna ukungena kuwona. Khohlwa, asisosa scheme plastic gang thina. Yazi le nto eniyenzayo izonifaka enkingeni. But makukhona i-plastic gang sizovinjwa ulwandle. Inini nebhoza yami nomakhovula impela sovinjwa ulwandle. Awungeke. Mina makhovula ngimfuni kabi. Isando sami sifuna i-revenge kumakhovula for lento ayenza. And ngiyayizwa iproposal kodwa uma kuwukuthi nifuna sisebenzisane kuzomele ukuthi ngilethe umakhovula la kuthina aphanishwe yithi kanye nani. Tshela uSpillion lokho. Asihambe sithandwa sami. Phezulu! Phezulu nge-freedom phezulu! Phezulu! Amandla! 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 Bafethu, ngiyazi sibaningi sidiniwe. Imostela ibanjwe inkunzi. And ngiyazi ukuthi nikhokhiswe 5 rand. Sikhuluma nje, intombi yami uAmile. Bayibambe inkunzi bayithathela ifoni. Ngiyanicela bafethu. Ngicela sehlise umoya. Sikhulume kahle le ndaba. Sawubona Fatima. Hayi bo, usekwena. Ngiyangithembisa bafethu. Lento ngizoyilungisa. UBlade ngizokhuluma naye. Usakhuluma mshayi? Ngithi akashawe. Ngeke nje siphathe uBlade thina. Ngiyakuzwa Skeleton mfethu. But kunini silwa izimpi? Mhlawumbe mase sikhulume nabo kahle. Mhlawumbe bazoyiyeka lento abayenzayo. Hayi, hayi, hawu, hayi. Fatima my boyfriend. Hayi bo. Ngiyakuzwa mshayi mfethu ukuthi kumele kukhulunywe le ndoda le egile imanga le emphakathini. Kodwa nje nami lesi sikhashana khona indoda engifuna ukubonana nje nayo. Kulo mhlangano, khona kulo mhlangano. Ah, uqala ke. Skeleton ndoda, usangikweleta. Sizwe mfethu. Namhlanje anginanhliziyo. Ngisanda kushaya ngempama enzima kabi. Kuhle, mina ngivele ngifuna ukuhlepha ngempama. Yazi bengazi ukuthi uzolokhu ngibayela isicefe sakho kule meeting. Ayikhale ndoda. Fair fight manje. Bafowethu ngicela ningiphe nje u2 minutes ngizobe sengiqedile ngaye. Hayi okay ayikhale. Bafethu, asizelanga nina la. Sinenkinga enkulu esibhekene nayo. Shayi, bayeke beqedele into yabo. Kunini bayiqala? Lalela, awunayo right ukutshela boyfriend yami ukuthi yenzeni. Ntombazane, awusoze wafana nami. Mina umshayi waye-happy ngami, akakaze angibhanqe. Sizwe mfana, namhlanje ngiready for wena. Ngisize egazini, ngikushaya perfect. Ushintshwe ngoba vele nami kade angifuni. Mina ngumZulu phaqa, ngikuphatha kahle. Ngibhinca. Hayi wena mfana ngizovele kukhahlele ke manje. Kanti uslim? Yo benka, ayidli ishiyele. Hayi okay ke bafethu. Abazomshaya bawa phansi. Uyobe sehluliwe. Asinaso isikhathi esiningi. Shaya sis! Eh? Igwinya! Igwinya! Kahle lokho ngini? Ah! Yibo. Kwaba ne-earthquake. Kuzomele nazi la ukuthi angibhedele wena umuntu ongithatha kancane ngifake igoli wena futhi mina nganigwaza nonke la ngabe indaba zalutho. Lady mfethu. Hey! Thula wena. Samari. Thula! Mshayi, ayikho into ezoyikhuluma engizoyizwa. Yimina ophethe manje le ntuzuma kanye nesithando sami. And futhi ngizobakhokha nonke labo 5 rand or else ngizokwenza inkunzi waya waya. Blade, phela ngosiphathwe yinina la emphakathini. Kwamanje sisakhuluma nani kahle. Siyanicela sisi, cela niyeke lento eniyenzayo. Buyise nezinto enayithatha. Khohlwa. Khohlwa 17. Yesizwe ngo-17 thina. R5 njalo ngesonto. And ngiyathemba ukuthi akekho ozohluleka ukukhokha. Ilula lento. Ubeka ishumi kusukela somlomo kuze kushaye ulwesihlanu bese umgqibelo asikhokhela. Ozoke asho kuba ukuthi ngikhokhisa R5. Somnquma uqhoqhoqho. Somnquma njengembuzi. Sami sithando sami. Ufuna ukukhokha uyazi ukuthi uzositholaphi. Shayi. Manje usafuna ukukhuluma? Bafethu, kanti anani la makhekhe? Anentsako bro. Ama-space muffin. Bafethu, awucelebrate ukuthi sonke la sesiyisingle. Yeah, single life forever. Forever and ever. Yabo bafethu, kumele sikhohlwe amantombazane, sifocusele ukwenzeni imali. Ukwenza imali nje kuphela. Yeah. That's my bro. Yabona nina bafethu. Ngiyanithanda nina. Ngiyanithanda. Thandwe yimina ntwana yami. Ngiyanithanda. Nami bafethu angithanda bafethu. Ngithanda. Thanda bafethu. Thanda. Awusho-ke lami. Le ngane yethu Pritz afuna iyenzani? Izincisha igquma layo. Oh, well. Mfethu, leya ngane yangicisha igquma layo. Wena, iyala lento layo. Hayi bo mfethu, uyibuza manje lento le. Kade ngayigcina, athi ngiyishaye. Nami athi ngiyishaya kade ngayigcina. Iyala le. Umalayo, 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 iyala le. Iyala le. Umnandi wamakeke, iyala le. Kumalayo, iyala le. Kumalayo, kumalayo, iyala le. Kumalayo. Bafethu, bengisazoyicelela. Sacela ukukhokha next week u-10 rand. Ibhizinisi alihambi kahle nhlobo. Ngiyathemba ningizwile. Ngeke ningibambe inkunzi. Baba yini? Hey! Angene wona la makekho adayiselwe sticks. Iwona ngqo. Kade basanda kwathenga manje. Anensako. Hey, marada. Yeah. Maspace Muffin azowenza umsebenzi. Ngifuna wenze sure ukuthi uPenile uyabawadla lamakhekhe. Vele bambambana inkunzi. I'm sure ukuthi nawe bazokubamba inkunzi. Ha, bengiphuca. Mahala. Ngiyawathenga wonke lamakhekhe ngo-100 rand. Ngifuna wenze sure ukuthi uPlenile uyabawadla. Ngifuna bedakwe mase mina ngidila nabo. Business deal. Sithi ungenayo imali, khokha ngalo makhekhe owaphethe. Thathani wonke nkosi yami. Ngithole 2 2 2 2. Eyizwa lodwa. Sho phezulu. Stop now bad. Hamba la. Utshwala omnandi. Sasambeni sithando sami. Ibhizinisi liphelile namhlanje. La makhekhe sowadla ngendlela.